ngenzelwe inceba shena ngifumene umusa bazonginika ikhambi elisha nginguthandiwe. Uyahleka ma cause ingane yakho uhleka nabantu abadala nale ngane lezi zeni ezikhamisela abantu abadala ninganginyanyisi sula leyo ngane mafinyela. Right, moving right along. Bazali, I'm very much disappointed. Masibheka ama-statistics wala eMzansi. Teenage pregnancy. Nabantu abanegciwane anifuna ukucondomize yini? And kakhulukazi kule teenage pregnancy, why ninga-prevent? Why nibalekele idepo? For what? Shintshani ukwenza. Niyangizwani?